The following program is rated TVY. It contains learning, fun activities, and entertainment, and it is intended only for younger audiences. Viewer discretion is not advised. Yeah, no. Sure. Yeah, kita dulu lah. Usitshela ukuthi uzophelelaphi ngalento oyenzayo. Bafethu ngikuphi la futhi ngifunani la? Boqama ukuthi uzophelelaphi ngalento oyenzayo. Asini wena bositshela ukuthi uzophelelaphi ngalento oyenzayo. Ngulale manje. Ngiyafungshana nomageba noKP. Bamtshatile uKP. Wale, bamtshatile uKP wafu. Hayi baba funa ngichazele kahle kahle konzakalani ba? uKP wafu bambeke ehlombe wafu bahamba naye. Kade ayiphethe ifoni uKP. Yazi bafithe uzango ukumshayela la umthe. Bafu buka la. Content sura phathi ifoni yakhe ibhila yazi ku. Yini phakhe lapha ngazi bathi. Bafu yazi maye angazi make ngifuna koze kaleni bafu.
Sanibonani manje. Ngicela ukubuza uva uMageba. Yazi noMageba nalamhlanje ngikamboni yazi. Sisake ngikhona ukukhuluma nawe because manje khona la ngijahe khona yabona. Endoda ngiyabuza uva uMageba. Intombazane njengoku ungivimba kahle kahle ubani? Mina ngumamiki, mina nguJJ. Noma miki kahle kahle umfunani uMageba negama labogogo. uMageba mfethu ushuthi ungikweleta imali eshisayo. Sendaweni eyi-1 ngoba la into engenza ukuthi ngiphuthume angazi uba futhiwa uMageba ukidnap uKB yayibona into enanjani asiphuthumeni soyibona nje. Hey Mageba. Ya. Ubuyaphi ndoda kunini sikufuna nangapha sifunana noKB ndo. Ndoda uKP ngigcine ekseni kade angapha ndoda. Wena umtshatile nje uKP lapha. Ubani bemtshatile? Ukhuluma ngani ndoda wena uKP simshiye ngaleyana ndoda ungazokhuluma. Ufuna ndoda siphamisa. Manje ifoni yaKB ifunani kuwe ba? Ndoda ungibambisile lo muntu lo. Oh, shuthi uthatha uKB. Hayi, sambeni ayikho lento enini ya. Ndoda shuthi